Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho. So manje sengithole i-unabridged yami ngikwazile uku-applyela i-ID manje ngilinde i-ID phela. Ngifuna ukufundela i-HR Human Resources Management noma i-law, one of them. Mangatholi space mhlawumbe next year or next of next year. Kunjani? Kunhlungu futhi kunzima ngoba intanga zami ziya esikolweni ziyafunda mina ngihlele ekhaya ngenxa ye-certificate ngi-ID. Manje sengijabulile ngoba ngithole i-certificate. Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho. So manje sengithole i-unabridged yami ngikwazile uku-applyela i-ID manje ngilinde i-ID phela. Ngifuna ukufundela i-HR Human Resources Management noma i-law, one of them. Mangatholi space mhlawumbe next year or next of next year. Kunjani? Kunhlungu futhi kunzima ngoba intanga zami ziya esikolweni ziyafunda mina ngihlele ekhaya ngenxa ye-certificate ngi-ID. Manje sengijabulile ngoba ngithole i-certificate. Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho. So manje sengithole i-unabridged yami ngikwazile uku-applyela i-ID manje ngilinde i-ID phela. Two charges are concerned. Ngifuna ukufundela i-HR Human Resources Management noma i-law, one of them. Your worship, on these two matters, Mangatholi space mhlawumbe next year or next of next year. Kunjani? Kunhlungu futhi kunzima ngoba intanga zami ziya esikolweni. Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho. So manje sengithole i-unabridged yami ngikwazile uku-applyela i-ID manje ngilinde i-ID phela. Ngifuna ukufundela i-HR Human Resources Management noma i-law, one of them. Mangatholi space mhlawumbe next year or next of next year. Kunjani? Kunhlungu futhi kunzima ngoba intanga zami ziya esikolweni ziyafunda mina ngihlele ekhaya ngenxa ye-certificate ngi-ID. Manje sengijabulile ngoba ngithole i-certificate. Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho. So manje sengithole i-unabridged yami ngikwazile uku-applyela i-ID manje ngilinde i-ID. I'll give you an example in one particular case where Ngifuna ukufundela i-HR Human Resources Management noma i-law, one of them. Then when I went and visited the complainant, Mangatholi space mhlawumbe next year or next of next year. the case was withdrawn. Kunjani? Kunhlungu futhi kunzima ngoba intanga zami ziya esikolweni ziyafunda mina ngihlele ekhaya ngenxa ye-certificate ngi-ID. A1 signature and the signature that was placed on the Ngijabulile ukwazile nokuthi ngi-applyela i-ID njengoba ngizoba ne-ID ngizokwazi ukuyi-applyela umsebenzi nasesikolweni ngoba ma une-legal age awukwazi ukuthi usebenzise i-certificate kumele usebenzise i-ID yakho.